Sanibonani ugogo Mseleku lo okhulumayo. Abaningi-ke sebeyazi njalo ngogogo Mseleku ukuthi uma isuke sefikile kukhona lokho akukhulumayo noma ephostile yonke indawo la isuke eposte khona, usuke eza nento esuke ibalulekile ngohlobo lwesimangaliso. Namhlanje nje singakaqali ukukhuluma sizoqala sibonisane ngezinto ezisuke zisiphethe ukuthi kwesinye isikhathi kuyenzeka uphethwe yinto kanti into embangela yayo ethizeni ekuyona eyenzela ukuthi leyo nto ikuphathe. Kuney'nkinga la kakhulukazi ezivamise ukuthi zibabamba abantu besilisa isifazane noma kungandile kona kubantu besifazane, kwande kakhulu kubantu besilisa ukuthi uma mhlawumbe uthola kusekuthi unomuntu wesifazane uthola ukuthi meya kuyena imizwa yakhe ayivumi ukusebenza noma ayivumi ukuvuka. Kwenzeke kwesinye isikhathi kube leyo nto isuke yenziwe ukuthi kunomuntu mumbe mhlambe wesifazane mhlambe wadinwa ukuthi wena kukhona lo munye osutholana naye noma usuthandana naye, wayesebona ukuthi ungcono-ke ngimbophe kanje ubaba agcine kumina kuphela, athi mayethinta mina kube right. Kodwa kuzobe sekuthi uma ngabe kuwukuthi mhlasimbe uya komunye umuntu uthola kusekela ukuthi akwenzeki lutho, induku yakhe ayivuki isidala sidala. Leyo nto leyo umuthi lo owenziwayo suke kungeve kwesinye isikhathi kuwukuthi into ekuqhamukela njengesifo. Isifo ngesiqhamuko esikhetha abantu kube uvele uyokwenza into eyodwa efanayo. Singaba ukuthi mhlambe kuzokwenzeka ngokufana yonke indawo uma kuwukuthi isifo. Kodwa uma kuwukuthi akusisi isifo, ubona ngokuthi kuzokwenzeka muye kusibanibani. Kodwa uma ngiyeka amasibanibani uthi ufika zibe yiqhisha baba, okusho ukuthi basapha ingozi ukuthi kusho ukuthi lo sifika livuke kuyena uye lo ufike kwenza lento ukuthi uma ngabe kuyiwa kuyena livuke, kodwa bese ethi uma uya komunye umuntu lungavuki. Sesikhuluma la ukuthi uma uzolala nomuntu wesilisa wena muntu wesifazane nawe kuyenzeka mhlasimbe nawe wenziwe okunye ukuthi awuzoba nemizwa yomuntu wesilisa, mhlambe naye umuntu wesilisa ukusebenzile nawe umuntu wesifazane. Uyayibona lo, kodwa kwande kakhulu kubantu besilisa ukwenzeka kwalonto ngoba phela bona kufanele vele bavukelwe ukuze kwazi ukuthi bakwazi ukutholana ukuhlangana nomuntu wesifazane. Kodwa uma kuwukuthi akazuvukelwa vele usuke engazokwazi ukwenza lutho ngoba leya nto ayidlala, ayifuni nokuthi awukwazi ukuthi irobheki ayirobheki ngoba ivana ipece, wena wawubona ithumbu lenkukhu livana lipece lingafuni ukwenza lutho. Kodwa uma-ke kuwukuthi li-right ubona ngalo liyaziyela liyazazetha indawo kuya kuyona ikuphi. Kodwa uma ngabe kuwukuthi alivumi hlobo akwenzeki lutho bakwethu, amukho futhi ongazi akwenzeki lutho. Abantu abanaleyo nkinga njalo ngiyakwazi ukuthi ngibasize ngoba basuke besenkingeni ngempela ngoba ungazigcina ukuthi ulahlekelwa ngisho nawe umuntu wakho oyimisela ukwakha naye noma oyimisela ukuthi yonke into yenu yenzeke ngendlela, noma phela mhlawumbe ngenzeka ungenza uzama ukwenza la usukwenza khona uthi uyadlala kodwa bese uthi nalabo kade uthi wenza ngempela lobu udlala nako kube yena lo ozokwenza lobu uyimisele ngayo, kugcina sekuyinkinga, kugcina senihlukana, sekunakala izinto nixabana, kuba njeyana. Kuba njalo-ke ezintweni ey'suke zinganjalo. Ugogo Mseleku uyakwazi ukuthi akusize kuleyo nto, akwazi ukuthi ayilaphe. Ukhona umuthi okwenza ukuthi wena uma ngabe nje unaleso sifo leso ungamfonela ugogo Mseleku ubuze ukuthi nginesifo esinje, kwenzeka kanjani uma kukanje, ngizokutshela mina ukuthi intoni eyenza kutholakale leyo nto kuwena noma eyenza kwenzeke kanjalo leyo nto. Ngiyayazi into eyenza yenzeke kanjalo, kodwa-ke funa wena ungifonela ubuze ukuthi ungathola yini pho wena ukusizakala njengoba ugogo ethu uyayazi nje ukuyilapha leyo nto. Bese ngikutshela ukuthi hhayi uzokwazi ukusizakala ngoba vele ngizokusiza ngempela ngoba ngiyayazi nami ukuthi usizakala kanjani uma unaleyo nkinga yokwenza leyo nto. Iloko nje kuphela bakwethu ebengifisa ukuthi nikwazi noma nikwenze, kwenzeka kanjalo nje, izinto zihamba kanjalo. Bese ngifuna nokunazisa ukuthi ngoLwesihlanu langomhla ka-5 ngizobe ngiseGoli, nangomhla ka-6 nangomhla ka-7 ngizobe ngikhona eGoli bakwethu. Abadinga izinto abayidingayo bangafona basho ukuze kwenzeke noma ngingakuphethi okunye ngikwazi ukukuphatha ngoba sekusho nini. Bazalwane ngiyanithanda kakhulu, ngicela ningene ku-YouTube, ningene ku-Facebook, ningene ku-TikTok, ila nizofika nithole ugogo Mseleku, nithole inamba zakhe, nimfonele ugogo Mseleku lonto oyifunayo, ubuze kugogo Mseleku ukuthi kuphi i-location yendlela. Uzothi mase kusondela iy'nsuku uzokuya khona eGoli usungayicela i-location wenze ukuthi uma usuzuze sewuqonda nje. Sicela abantu laba abafuna ukwazi ngey'nkinga zabo, abafuna ukuhlola, sicela uma bafike kusey'sekuseni ngoba
uma sufika sekuntambama ngabo-6 sesikhathele, ingilozi yokuhlola isuke ingasekho isibalekile, ingilozi yesithunywa isuke usuyiphindele la yiphindele khona emanzini ayo, singasakwazi ukuthi sihlole sinomfutho, umfutho usuke usuphelise sesikhathele bakwethu. Yiloko nje ngifuna ukuthi nikwazi bakwethu-ke. Ezinye-ke izinto eniyifunayo seningasho bakwethu, mhlaka 5, 6, 7 ugogo uzobe eseGoli njalo, uzobe etholakala konke okufunayo uzokwazi ukukuthola. Siyathokoza makhosi amakhulu, amen.